Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Today's Sembo review is Gaxa. This is Gaxa. How you want to actually sonke delusional isibuka le TV show. Ngoba why? Lezo banamang kodwa ayengixolise kulabo abangasazi isiZulu, language, ulimi because ulimi yeah language because angeke beze beyizwe kahle lento. Now uthando nesithembo guys, abanye omama bazoklinyana, abanye bazibashumayele lapho bashinto engekho. Amakhosikazi awu2 lawo. Lento inokuthini uyayizwa ilanguage isiZulu noma uzoyizwisisa into engishoyo. Awu2 lamakhosikazi, right? Babe babili bayazana ukuthi omunye umabani bobabili bayazana ukuthi omunye umabani ngisabantu abazanayo. Uma futhi bengafuni ukusebenzisa ukuthi umabani bengasebenzisa amagama abo. Lo omunye ukhuluma ngalo ongekho kumakhosikazi akhona. Echaza udaba uthi hayibo lona ongekho. Yabo lothi lona ongekho usho kumuntu amaziyo. Ayikhulumeke into ayishilo lona, angithi sizokhuluma ngenhlonipho, mina nawe sikhuluma ngenhlonipho ukuze futhi enye into guys musani ukuyenza lento enebhorayo leyo okufuna ukudictate ukuthi le channel ihambe kanjani. Ulona nowena ngesiZulu into eyodwa. I-English ke yona isuke ihlukanise ngokuthi ukhulume kanjani, ubize kanjani. Kodwa ulona nowena into eyodwa ngesiZulu. Ukhomba lona into eyodwa la because nalo othi lona uyalazi igama lakhe uyakwazi ukuthi umabani. Uyakwazi futhi ukuthi unkosikazi kaMseleko. Nalona futhi othi wena uyazi ukuthi ubani, uyazi futhi unkosikazi kaMseleko. Ngizolobu ngime endaweni eyodwa ukuthi laba ababili abahloniphani because lona omunye ufike wathi lona ongekho. Uma esekhulume ukuthi lona ongekho wasephinde futhi ethi abantu ebe ekhuluma nge-specific person amazi ukuthi ubani. Kwasuke ethi umehluko omkhulu ke lo othi wena ushola embuka ukuthi wena kwathiwa kuwo. Kodwa masithatha lento ke siyisebenzise kwisiZulu ilanguage. Ulona kumuntu omaziyo kunento yokuthi vele awumthathi otherwise. Uyabo. Nalo othi wena kunento yokuthi vele ayincengeni. Nami ke angikwazi ukuphuma sengifika la ngibase le ngubo yenu yobuxoki mase nithi hawu kodwa waze wamtira because umkhombile uthelona ongekho. Adlulisele imessage. Waphinde futhi wathi abantu kule family ebekhuluma ngomunye unkosikazi. Kanti manje sekumele afeleni ke lo okhombe eduzane ethi wena. Umehluke ke lona omunye akahambe yocasha ekhoneni afike abe disrespectful ekhoneni. Uba disrespectful la etafuleni. Kanti lona omunye ukwazi ukuthi ayenze lento ibe cute kodwa sibe simizwa kahle ukuthi awazi wangamhlonipha omunye. Yambo. Akuhlonishane lapha yana akuncengeni. Manje futhi nale nto ayisayi ngoba udala nobuncane because bakwisithembu bobabili bamakhosikazi. Akekho mhlawumbe oncenga omunye, akekho futhi ongamhlebi omunye kulamakhosikazi engikhuluma ngayo. Oqala unamagama athi lona ebekhuluma ngomuntu amazi kahle. Lo wesibili unamagama athi wena ebekhuluma ngomuntu amazi kahle. Inganekane ke uqhubeke kwixoxela abangani bakho. Mina hayi kulento engichazela yona lezi ndawo zombili ziveza ukuthi laba ababili abahloniphani. Impi yakho ke usungayiqhubeka nabangani bakho. Also lento ye-fan base kunama fan base pages. Mina ngenze i-review ngikhuluma nge-TV show. Indlela engizokhuluma ngayo iyokuthatha ithinte ngalendlela ekuthinta ngayo ingoba nami ngikhuluma nge-TV show engiyibukile. Uwena nolona kumuntu omaziyo nobabili ninenkinga.